Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Kwethulwe izimvume kwabalima umthunzi wezinkukhu. Badidekile igceke liphenduka umfula kanti bawotha ubovu abahwebi e-KRANSKOP. Izindaba ze1KZNTV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umnyango wezokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya wedlulisele ngokusemthethweni izincwadi noma izimvume zokusebenzisa ngokusemthethweni imikhiqizo yensangu ngaphansi kwesifunda sasemkhanyakude enyakathweni likaMthaniya. Lokhu kwenziwe ngaphansi kohlelo i-SugarSbeme nalapho ke kusizakale khona imiklamo emibili nemkhulukazi eyenza ke imikhiqizo eyahlukahlukene ngomthunzi wezinkukhu emseleni kwamhlaba yalingana. Ajegule okwamathole ebona onina amalungu omfelandawonye i-SugarSbeme project ezinze ku-Ward 19 emseleni kwamhlaba yalingana. Lokhu kuza ngemuva kokuhanjelwa ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma umsholozo bezobheka inqubekela phambili kwiproject eyacelwa umphakathi. Ekhuluma neziko lezindaba uZuma uthi lolu hlelo kuhloswe ngalo uqeda indlala kuphinde kudalwe amathuba omsebenzi. Phakathi wezitshalo ezikhona lapha kukhona amaveji nomthunzi wezinkukhu. Silapha kulomasipala kaMhlaba yalingana kusukela kohlelo lalethwe undunankulu wethu wakwaZulu-Natal noMusa Dube Ncube ngoApril ngonyaka odlule. La sasikla kwaMhlaba yalingana kusizokwenza lolu hlelo ekuthiwa Operation Sukuma Sakhe. Ezinye zendawo engazihambela mina kwaba ile ndawo la khona kwakhona abalimi ababethi bacela ukuzolekelelwa ukuthi okokuqala bafuna ukuthi balime amaveji ukuze bakwazi ukuthi baxhunyaniswe nemarket bakwazi ukuthi ngawo amaveji lawa siqeda indlala sikwazi ukuthi sinciphise ukuswela kwamathuba emisebenzi kodwa futhi sibakhuphula ukuthi babe sezingeni lokuthi singathi baba commercial farmers. Okunye ade babe kusho bekufaka bekuhlanganisa nale ndawo lena ukuthi bayafisa ukuthi lolu hlelo asikhuluma ngalo lokuthi kulinywe umthunzi wezinkukhu nabayangicela ukuthi bangene kulelo hlelo. Ngafika ke la kwakwamahlathi wodwa nje. Ngikhumbula kahle sasihleli la ngaphansi kwesihlahla nabo singene kabuhlungu lana imoto singakwazi nokungena nje kuyihlathi. Okungijabulisa kakhulu ukuthi uyabona nje nawe ukuthi sokwamasimu manje owesibili indlela yokungena lana isiyinhle ngalendlela. So into esafike sathi so wazi ukuthi sibalekele ngayo. Oqala ukuthi sisamuthi sibalengisele ukuthi sibatholele ipermit yokuthi bakwazi ukutshala uhlaza okuyinsangu. Lolo daba siqhubeka nalo sisazoxoxisana kahle nenkosi ngoba sifuna ukuthi sihambe kahle nenkosi sivumelane nabo bazi imiqathango eshiwe inkosi ngoba asifuni ukuthi noma sebetshala lolu hlaza lolu bese kuthiwa lizobhenywa umphakathi akulona lobhenywa umphakathi ele business sibakethe eyaphesheya ngalo esizokwazi ukuthi shintshe kakhulu isimo sala KwaZulu-Natal ikwazi ukukhanda amathuba emsebenzi. So kubalekile ukuthi inkosi ibe ingcenye yayo so that uma bese bephula leyo mqhathango ikwazi inkosi ukuthi baqoqe ibafake endleleni. uSipho Manzini ongumsunguli walomfelandawonye uthi leli phupho liqale ngonyaka u2017 ngenxa yokubukela ukushoda kwamathuba omsebenzi endaweni abayakhele. SugarSbeme ngiqale 2017 ngulandela eMoses Kotani ngakhulukazi ifuthe lami bekuthi silime iCannabis nehempa ngoba sizwile ukuthi uhulumeni ulivulile ithuba ukuthini ukuthi sikwazi ukuyidevelopa siyithuthukise ngoba endaweni esikuyo asinawo amathuba omsebenzi lokho kwangempela akukho faith akukho mafem akukho lutho. So le project siqale kanzima singenamali sizama ukudonate hlanje singamalunga sasu 70 umuntu emunye akhipha 550 ijoining fee kodwa sigcine sesala singamalunga awu 56 ngenxa yokuthi abanye bakwazanga ukuba nale mali. Le project inhloso yethu ukuthi silime kuyo sikhiqize iveji silidayisele itolo nezinye inkampani basisize osozimboni ukuze basithengele umkhiqizo wethu ukuze sikwazi ukondla abantwana sikwazi ukukhulisa abantwana sikwazi ukubafundisa. uZuma uthi ujabule ngobambiswano nobumbano oluvezwa amalungu alomfelandawonye. Into engizothi ngijabule ukuthi bakwazi ukuthi nekuyona iproject bangathi nje iproject yethu bakwazi ukuthi bakwazi ukusiza umphakathi
uyabona ke makunjalo kusho le nqalasinde sifakile la izovikela wona umphakathi ngoba uzokwazi umphakathi siyasizakala lapha bangathi hayi no thina sisiziwe into yethu nje into yomphakathi manje umphakathi uzokwazi ukuthi uvikele yiloko esikufunayo ukuthi yonke into esenzayo nomphakathi ubungcenye singathi sifake le nqalasinda sebeyabuya futhi ngoyoza bathi hayi khona ngasasebenzi ucingo senintshontshiwe ngeke ulintshontshe ucingo ukhona umphakathi ngoba uzobazi umphakathi ithini esizakala lapha kule project. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphiwe Mthembu emseleni kwemhlaba yalingana. Ubhekene nenkinga umndeni wakambili oShabeni esigodini sasesiyangayangeni njengoba ke kuphela igceke ekhaya labo kwase kwakheka umfula. Lo mndeni uthi sebehlale kuleli ikhaya cishe iminyaka engama40 kanti ke into iqale enyakenye ngoMbasa lapho ke kwashona khona phansi umhlabathi kwavela umfula engadini kwabeke sekuqhubeka kwaze kwafika egcekeni. Isaguga esineminyaka engama98 phecelezi 94 ubudala untomkhulu Mbili uthi ke uselalo benyoni njengoba umhlabathi ushona phansi zonke izinsuku kuvela amanzi egcekeni kwakhe. Sikhifesikanandi futhi sihluleka nawo ukukhuluma isaguga esineminyaka engama98 sasoShabeni esiyangayangeni ogunilise ningizimi nesifundazwe njengoba kuphela igceke kuvule kumfula. Iziziko lezindaba lingakwazanga ukufinyelela lapho kwakunengadi khona namathuna osekwaba umfula ngenxa yobungozi kodwa lifikela zibonela ukuthi igceke liyaphela kuqhuma amanzi ngaphansi. Lo mndeni uthi usuhlale kule ndawo iminyaka engama40. Ngekhathi kuqhuma la ngavusa intombazana ngathi ayibheki iwash yathi yona uPass2 ngaphumela eminyango. Ngaqala ngalolo suku kuligadi iwash ukuthi ngoPass2 le ndawo iyaqhuma. Kwanyakaza umbhede ngilele kuona endlini njengoba uyabona ingane maye udlalisa umbhede ngabona ukuthi izingane zami ngizofakanya nazo. Uthi ucela ukususwa kule ndawo ngoba wesaba ukuthi kungavuka ngelinye ilanga bengasekho nabazukulu bakhe. Umthetho wami indlu izoshona phansi kulezi mpempe nale ngane zami. Manje ngase ningithathe namhlanje nakusasa ngajabula uze ngikhululeke. Ngikhala sonke isikhathi. Akuwona umzimba wami owezinyembezi. Umzukulu wala ikhaya uchaza umonakalo usudalekile kuleli ikhaya. Belokhu uqhayezeka nje la ezansi sibona kulokhu uqhayezeka kuvuleka imsele. Kwathi ke ngale imvula zabo November last year ngathi sekunisa kakhulu sabona ke lokuguguleka umhlabathi lokushona izansi laphana kwazi kwavuleka isiziba ke lapha emfuleni njani ngibona nje la la igcekeni benginengadi la ezansi la nje bengitshala amakabishi ipinashi nani amaveji kwaguguleka ke konke namanje nje akukho la lekade khona ingadi yami. Uthi ngenxa yokwesaba izingane zisahlala ekhaya. Iyasabeka lento ngoba sivele kuse isayikhona siyibona yenzeka siyizwa futhi sivele kuseseyikhona. Ngibathathile abantu ngabayisa kubo kabababo ngabahlana ogogwabo nje ngoba phela ngiyasaba nami lento ingane plaza ziyadlala ke bengisaba nokuthi bazodlala la baphoseke lento iyashona phansi iyashona nje ngaphela iyamanzi ngaphansi. Ubese ecela usizo lokususo kulendawo. Ngicela nje noma ngaba unosizo mhlambe sakhele noma umxhaso nje ushushayo ngoba imvula zikapheli lento siyasaba ukuthi mhlambe sengaqhubeka isikhathi sihamba imvula zisala. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisoShabeni esiyangayangeni. Bathukuthele baganunu wabo somabhizinisi bedolobha E-KRANSKOP ngaphansi kamasipala umvuti laba ke basola umasipala ngokudicilela imizamo yabo yokuziphilisa. Lokhu kuza ngemumva kokuba lo masipala uhambisana nenkampani ephehla ugesi kulelu Eskom benqamle izintambo zikagesi ezixhunywe ngokungeke emthethweni baphinda futhi basusa noma hamba nendlwane okusebenzela kuyo amalungu omphakathi ngesonto eledlule. Laba ke baveza ukuthi umasipala awukaze walinaka leli dolobha kanye nabantu ke nje abalakhele kanti ke kulimale namabhizinisi awukhokhelayo ugesi.
Bazwakalisa ukungenama usomabhizinisi abakhele idolobha E-KRANSKOP. Lokhu kuvele ngesikhathi iziko lezindaba ze-1KZNTV lixoxisane nalabo osomabhizinisi emva kokuba benqanyulela ugesi ngesonto ledlule. Bala wasemvoti uhlangene nenkampani ephehla ugesi yase-KRANSKOP babengezile ukuza kubantu bezokhuluma ngama-issues babezobahlukumeza ngoba indlela abenze ngayo babahlukumeza and kwathathwa iside elilodwa awangeziwa elinye iside lalabantu abahlukumezekile. Fair enough ke mina abayithatha ngecontainer benza ngathi but ngokuthi ngisebenza ngogesi u-Eskom mawusuku uyokhanyisa noma kukhona into osukuzoyenza kwi-transform usually basenda ama-SMS but ngo Friday azange swathola ama-SMS kuze nathi sizotshela ama-customer ethu ukuthi no asizoba nawo ugesi from this period of time. Ngo Friday azange sithole SMS kwavele nje kwaphela nje ugesi. So njengomuntu ozisebenza ngoLesihlanu salahlekelwa ibusiness namanje abantu basalahlekelwa ibusiness okubhlungu nakho konke khona ngishaba disconnectelwa bewukhokhelile engazi ke njengamanje ukuthi ubani ozobasiza ngabe umasipala ngabe uEskom uma usubasizile bazonxephezeleka kanjani ngoba phela sebendi abanye usuku lesithathu namhlanje lwesi4 bengasebenzi. So kahle kahle ikuphi kahle kumele kwenzeke ngeKRANSKOP because vele lezi indawo abathi asisuke ekuzona is the very same ndawo ozobona uhlanga mina ngikufihli ngisasho namanje uzobonwa abohlanga angebona abantu abamnyama sebeyisebenzisa lezo ndawo. Laba baphinde baveza ukuba njengoba beqhubeka nokusebenzela komahamba nendlwana ingoba bazama indlela yokuziphilisa. Amiqasha abantu abawu5 mhlawumbe omunye uqasha abangaphezulu kwaba mhlawumbe omunye uqasha abangaphansi kwami. Ekusebenzeleni kwethu kwecontainer ingenxa ongatholakali kwendawo eKRANSKOP ingenxa yobunzima beKRANSKOP ehlala ngaphansi kwayo. KRANSKOP inendawo zobani KRANSKOP indawo idolobha elincane. Ngenxa yongatholakali kwemisebenzi sazile ukuthi umasipala uthi asizamele thina amathuba sizama amathuba omsebenzi. Uhamba kwama-container sibe nemeeting nomeya ngeSunday wabalula ukuthi uzofika anqamule ugesi noEskom. Wathi usaya kohlala phansi noEskom kunezinto afana babonisane ngazo umeya bengazazi ayidiscover sekhona emhlanganweni uzobuya emphakathini. Shothi umeya wabuya ke esezolwa ngoba phela sikubiza ngokulwa lokhana. Uhamba wecontainer ayekho umuntu owayene understanding yakho wakublank. Kanti baphinde baveza ukuba sewukaningi bekhuluma nehhovisi lawa LED kulo masipala kanti banezivumelwano abazenza kanye nalo masipala. Container isuka ngoba umasipala sewukhona into akwenzele yona yokuthi uhambe uyosebenzela kuyona in 72 hours ihlalile icontainer bangakwazi ukuyisusa. Ake ngikhulume ngami nje mina icontainer yami ihlalile basuka bonke wasuka imoto zamasipala ngabona ku West ama resource omkhandlu wakhona lokho wasuka imoto zo6 or 5 kwazo suswa icontainer yami ngabatshela ukuthi yona ndawo enginayo ibuilding ebengiyo rentela ngoba ibusiness lami selivula amehlo ufike angithi selivala amehlo simase livula amehlo bese ethi umnikazi wendawo uphuma nalapho angikaze nginegotiate lutho nomnikazi wayo ngoba ngangibona ukuthi useplanini ethile ngangakwazi kumvumela ukuthi enze i-idea yami ngiyibuka ihamba nomuntu ohamba i-idea yami engiyisukelele yona ushwama eKRANSKOP uqalwe yimina. Uma sizokwenziwa omunye umuntu ke ngase ngithenga icontainer ngithenga ngicontainer ngoba ngidelela umasipala ngithenga ngocontainer ingoba ngangihluphekile kunephalishi okwakumele lihlale eziko lelo phalishi ke eliqediwe ngeLesihlanu laqedwa ngumuntu ebengazi ukuthi uzongiyekelela. Kanti usomlomo lomasipala uzichithile izinsolo zokuba linakekelwa leli dolobha waphindwa waveza ukuba abantu abahlala kuleli dolobha bazofakela ugesi osemthethweni. KRANSKOP babengakaze benakwe lokho into singakwazi ukuyifela mathe futhi ke siyacela ke nakhona ukuthi singafeli izono zabantu ababephethe ngaphambilini njengoba sikhona siyalungisa mawusibheka isimo saseKRANSKOP njengamanje kune project worth more than 10 million yokufakwa umgwaqo wetiyela erenka seKRANSKOP kuzofakwa i-container city
E-KRANSKOP sisave amabhizinisi from collapsing ngokususa izinyokanyoka E-KRANSKOP kusha umoya erank because of umsebenzi esiwenzayo. Bantu base-KRANSKOP bazofakelwa iproject kagesi laba bangakaze befakelwe, but laba abaqhubekayo betemperishe no bazo-disconnectwa because siyalifisa lela dolobha lisimame likwazi ukuzimela. So bakhuluma-ke inkulumo ethi bayahlukunyezwa abantu base-KRANSKOP. Akukho eNingizimu Afrika nanoma kumuphi usomqulu la kuthiwa khona abantu abebugesi. Ilapho nje indaba, but siyabonga ukuthi inhlaka enjengamakhosi induna osomabhizinisi nabezenkolo bayi-understanda into esenzayo futhi bayisupporta ngendlela eyisimangaliso ngoba mase idolobha liguqela wonke hayi abasuke bengenzi kahle bodwa. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezane nezinye masibuye. Sakubingelela ke siyakwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe izimvume kwabalima umthunzi wezinkukhu badidekile igceke liphenduka umfula kanti bawotha ubovu abahwebi E-KRANSKOP. Ikhansela la ku Ward 12 eMadlankala ngaphansi kamasipala umhlathuzo Vincent Dludla uthi ke ukwanda kwezigameko zodlame lwasemakhaya ikono sekwenze bahlela umcimbi wokuqwashisa umphakathi ngalesihlava. UDludla ke uphinde waveza ukuthi benza konke okusemandleni ukushintsha isimo sale wadi. Ukwanda kwezigameko zodlame lwasekhaya yikho okusukumisa ikhansela ku Ward 12 eMadlankala ngaphansi kwamasipala umhlathuze kubamsana neCPF kanye nezinhlaka ezahlukene zomphakathi ukuzama ukulwisana nalesi sihlava. Ngokusho kwekhansela neCPF ziyakhula izibalo zamacala athinta udlame lwasekhaya endaweni yasesikhaleni jikelele. Kunamacala adevela lana police station asho ukuthi engathi izinga lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane la eMadlankala liyanda. So manje silwa nalokho ukuthi lingandi lezo zihlava esifelayo kubantu besifazane nezingane ngoba nje sibhizi nje la eMadlankala nakho namanje siyasebenza lana emgwaqeni ugravel. Simisele ukuthi iwadi lena yaseMadlankala Ward 12 isebenze kahle ngoba yethu akekho omunye umuntu ohlala kuyo le ndawo. Phinde sicele futhi ukuthi izimboni ezakhelene nathi lana zisilekelele ekutheni uma sifika sizokhuleka nje mhlambe sifuna ukusiza abahlali bala endaweni besamukele besinika usizo. Umuntu akajabulele kakhulu nje abonge kakhulu inhlangano ezinjengenkanyezi community development ukuhlangana namaphoyisa asesikhawini no CPF na youth desk ukulekelela kakhulu ekulwisaneni nobugebengu isihlava nje sobugebengu esikhona la esikhawini. Buhlasele kakhulu kubugebengu obukhona la esikhawini ngokuhlukahlukana. Phezulu nje iGPV iyona ephezulu la esikhawini ama cases ayo maningi kakhulu. But siyahlala ke kakhulu as CPF namaphoyisa asesikhawini ukulekelela nokulekelelana nomphakathi mayelana nokulwa naso lesihlava. Ngethemba elikhulu ke futhi uma ukuthi kusenenhlangano ezinjengenkanyezi nezinye ithemba likhulu ukuthi kusasa sizomnciphisa lobugebengu obukhona esikhawini. Nenhlangano engenzi inzuzo inkanyezi community development ayisalanga ngaphandle ukusodlulisa ulwazi kulabo abadinga usizo losonhlala kahle. Kanti inhlangano iphinde ilekelele ngamaphasela okudla kuleyo mndeni edingayo. Amalungu omphakathi ayituse kakhulu inhlangano kamagalelo ayo. Sizothi phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane, phansi ukuhlukunyezwa ngamadoda, phansi ukuhlukunyezwa kwezingane. Uma kuukuthi khona inkinga onayo nomuntu obambisene nayo noma oshade nayo bika kuzindaba yakhe isombululwe. Kwakuyimanje baningi abantu abayibulalayo ngenxa yokuthi abakwazi ukukhuluma bevuleleke emphakathini. Kanti banomuntu ozomethemba uzokhipha kuyisifuba sakho. Ziyabasiza umphakathi kakhulu, bathola ama-food parcel, bayanakekelwa nje emphakathini. Lo mmesi sibanzo i-NGO
usiza kakhulu nje emphakathini wonke ngisho nabantwana abathola ama uniform ezikoleni zonke ezikhona la eduzane. uNkulunkulu wasinika yena ngoba wayibona ukuthi umphakathi engakwazi ekhona ukusiza. Ilokho ngisho necrash abantwana bayasebenza abazali bakwazi ukubashiya khona ngisho neafter care bebanake umphakathi nje uyasizakala kakhulu ngaye. Siyambonga uNkulunkulu. Ezindabeni ze-KZN kubike uThabani Maphumulo eMadlankala. Inhlangano isibaya sezinsizwa namuhla yamukele intsha esencane vele ezikoleni ezahlukahlukene ebaphakathi ke kweminyaka eli-10 kanye nambili kanye ke neminyaka eli-19 ubudala nokuyilapho ke bezobe bedodiswa khona. Umhleli walenkambi uMinenhle Sithole uthi inhloso yayo ukuthi bekhulisa amadoda abe aqotho kusasa. Ingakho ke behlele ukuthi bayenze njalo uma kuvalwa izikole. Lenkambi kulindeleke ukuba ithathe izinsuku ezimbili. Abafana abaneminyaka elinganiselwa kuyi-12 kuya 19 ubudala babeke ingxenye yenkambi yezinsuku ezimbili ehlelwe inhlangano isibaya samadoda. Inhloso yayo ukuqoqa intsha esencane ifundiswe ke ukuziphatha. Isizathu senza ukuthi sibe neprogram ekanje ukubukelela ukuthi abafana abaningi bagcina bengena ezintweni ngokuthi abanalo ulwazi. Abanye benza ibullying esikoleni. Abazi ukuthi bullying is a criminal offense. Abanye uthola ukuthi bangena kuyi-gangster esikoleni because of bafuna ukuthi bebelonge. Uthola ukuthi abanye babafana baba involved in drugs. Izinhlelo nemidlalo enhlobonhlobo abazoyenza okuyingxenye yokubafundisa ngempilo kuhlanganisa ukuxhunywa kwetende begijime babe nezingxoxo ngezihloko ezahlukene nokunye okuningi. Sibona kuyineed yokuthi izingane zabafana asiyivikele ngoba ingane yomfana or umuntu wesilisa ngokwenature kumele kube yena ozolida evikele. So uma sizoyekela lezi zingane zidlale idakamizwa zingene ebugebengini abanye begcina beya ezikoleni uthi umuntu uzoyevasisi but he will choose a career wrong. Lokho kugcina sekwandisa ne-unemployment. That's why ubona South Africa ngazuthi izinga lamathuba omsebenzi liphezulu kakhulu. I-reason yalokho semasenza ucwaningo sabona abantu abaningi they go to overseas bengazi ukuthi bayokwenza iziphi izifundo. Uthi njengoba ke sebeqalile ngalolu hlelo lokucija abafana bengaluthokozela ukuxhaso kulabo ke abangaba nemali noma abangaba namandla njengoba manje besasebenzisana neSunbird eseGingindlovu. Sine inhlelo nokusebenzisana nabantu esebenzisana nabo okuyiSunbird ukuthi lama camp ngoba siwaqalile into esizo yenza every school close ukuthi sibe lama camp anjengala. Uma siqhubeka nalolu hlelo lesu abantu abangosomabhizinisi nabafuna ukuxhasa sizobadinga kakhulu ngoba le program ukuze kwazi ukuthi iraneke idinga i-finance. So uma sizoyenza njalo uma kuvalwa izikole sidinga izinto eziningi edinga imali. So singakujabulela ukuthi kube khona abantu abasomabhizinisi abangasondela bezofaka ilokhuzana isandla ukuthi le program esisiqalile ingabe besiba ukuthi isiyaphela nje kanjalo. Lesikezi indaba 1KZNTV ngengosambuliso Ngqulunga seGingindlovu. Ake siphinde futhi sithi khulu kuqushwi ezitolo siyabuya nengosi yezomnotho kanjalo nesibikezelo sezulu ngemva kwekhefu. Zulu mnyama ndlela zimhlophe siyakubingelela monga busanda kujoyina izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kwethulwe izimvume kwabalima umthunzi wezinkukhu. Badidekile igceke liphenduka umfula kanti bawotha ubovu abahwebi E-KRANSKOP. Kuleli qophelo yamukelana nansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.98 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.54 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.92 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,167.11 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$87.78 umphongolo. Ake sikubhekele ingosini yezemidlalo.
Umqeqeshi wamaZulu FC uPablo Francisco Martin ushaya isifuba ngokuthi iqembu lakhe selidlulile esweni lapho onsaka kusona ngesizini edlule kwiNedbank Cup kulandela ukungena kwalo esiqokweni ke sama quarter finals ngokushaya noma ke beshayile ekhaya iSekhukhune United. uVictor Letswalo ojoyine uSuthu esuka kwiBobina Noko ushaye igoli benoJunior Dion kulomdlalo obungolesihlanu ke olwedlule ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Ngesizini edlule uSuthu liziphoxile ke lawashiswa ijezi iDondolo Stars FC kwi-first 16 yalomqhudelwane osekungumlando ke nokho ukuthi igcine idliwe iOrlando Pirates. Cacile ke nokho enkulumeni kaMartin ukuthi ibiyisilonda indaba yokukhishwa noma ke bewashiswe ijezi yama-Amisha bewuSuthu kwiNedbank sekukhahlelwa ama-penalty ngesizini eyedlule yize ke ubengakafiki. AmaZulu ke aphoxwa iDondolo Stars edlala kwi-ABC Motsepe League yaseGauteng eyayiqeqeshwa uRomeo Falls Fohloza ongahlalanga ke nokho isikhathi eside kuyona njengoba kuze kwalandelwa ke ucijimpi okuyigama ateketiswa ngalo. Ake sikubhekele isimo ke sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi ke ngomsombuluko kanye nethimba. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.